Ngibingelele, nginamukele namhlanje. Ngithembe ukuthi sonke sawushaya u-subscribe njengoba namuhla ngizophendula umbuzo obuzwe kuma-comment. Noma kuwukuthi unombuzo uzobuza kwi-comment, sobe sesikwenzela eyakho ividiyo uma sibuya sizophendula lo mbuzo ozowubuza. Kanti uyakwazi-ke kuya ku-TikTok ufike usicele inamba ka-WhatsApp ku-inbox la ozosibuza khona njalo ekuseni uma unombuzo. Osibuzile uthe-ke ucela ukucaciselwa izindlela idlozi-ke elikhuluma ngazo. Ingabe iziphi lezo yindlela esibona ngazo ukuthi cha, idlozi belikhuluma nami-ke la. Ake ngiqale nje, ukuphathwa yikhanda elingapheli njalo, njalo nje wena mhlampe uphathwa yikhanda elingapheli, lithi nje lala phansi lelo khanda lelo, kusuke kuwulaka laba phansi noma-ke usuke ubangwa izidalwa. Uma uphathwa yilelo khanda elingapheli nje usuke kukhona ukuthi-ke kunolaka olukhona okanye khona idalwa ezikubangayo. Ukudikiza kweso langezansi okulandelayo. Lapho-ke kusuke kuwukuthi-ke abadala basuke bekutshela ukuthi-ke khona-ke okuzokuphatha kabi noma okuzokukhalisa okungenzeka ukuthi khona into ezokwenzeka noma kukhona okuthile ozokuzwa, kodwa lokho-ke kuzobe sekudumaza wena emoyeni. Uzizwe udumele noma uy'bone nje udumele. Yezwa. Ebese kuthi-ke namba 3, ukudikiza kweso ngaphezulu. Abadala-ke lapho basuke bekutshena ukuthi khona umuntu ozombona. Kungaba-ke okade wamgcina noma-ke mhlawumpe isitha sakho uma kuyiso laka-left. Uyezwa? Bese kuthi-ke okwesi-4, ukusindwa amahlombe. Uzwe nje engazuthi nje khona into ebekiwe la emahlombe uzwe ngathi ayasinda amahlombe. Lapho-ke abadala basuke bekutshena ukuthi-ke banawe, bakubhekile ngaso sonke isikhathi. Okusho ukuthi noma ngabe ibuphi ubunzima obhekana nabo kodwa uzizwe ngathi uzwe ngathi amahlombe ayasinda, okusho ukuthi abadala basuke benawe la osuke ukhona. Ukuzamula kakhulu, uthole ukuthi usuyozelwa ulokhu uyazamula nje wena. Lapho-ke basuke bekutshela ukuthi-ke bafuna ukukhuluma nawe abadala. Uma usuy'bona ulokhu uzamulile-ke nawe uzamulile uzuzele. Okunye-ke kuba ukushawa uvalo. Ushaye nje uvalo impela. Lapho-ke basuke bekutshela ukuthi-ke kukhona ingozi ezayo noma kukhona okungenzeka ukuthi kunomuntu okusebenzisela imithi, ngifuna ukusho lokho. Okungenzeka ukuthi kunengozi ezayo okanye kunomuntu okumele wena umqaphele ukusebenzisela imithi engalungile. Uyezwa? Okunye-ke kuba ukushiywa yigazi. Lapho-ke basuke bekutshela ukuthi kunemimoya emibi eseduzane nawe. Okungenzeka-ke lapho nje isibonelo mhlampe kunabantu ophila nabo empilweni yabo, okungenzeka khona abantu abajwayele baseduzane nawe, kodwa labo bantu bayakuphendukela okanye khona izinto ey'ngalungile abakwenza zona, kodwa kuwena bazenza muhle. Kodwa ngale khona okubi noma hlampe khona abakukhulumayo ngawe okungekho kuhle. Uyezwa? Okunye-ke uma-ke kudikiza isinqe kumuntu wesifazane kanje, isinqe siyadikiza. Lapho-ke abadala basuke bekutshena ukuthi khona okucabangela ucansi uma-ke uwumuntu wesifazane. Ngiyacabanga ukuthi lo ubuzile umbuzo la othi izindlela idlozi elikhuluma ngazo. Yizo zonke lezi engiy'phendulile engizishilo. Ngiyacabanga ukuthi-ke uphendulekile umbuzo wakhe. Besicela ukuthi nawe uma unombuzo ubuze ku-comment sokwenzela eyakho ividiyo, okanye-ke ufike lapha ku-TikTok inbox ucele inombolo ka-WhatsApp. Ngizobe sengiyishiya-ke nami lapho ngikuphendule bese uyahamba uyosibuza ku-WhatsApp amaphupho onawo noma ngabe yini. Kanti-ke besicela ukuthi-ke ushaye u-subscribe usilandele lapho ku-TikTok ukuze noma ngabe nini-ke uma kukhona umbuzo oba nawo okanye kukhona esikuchazayo i-notification ihleshe ingene kuwena. Uma u-subscribe-ile i-notification ingena nje ngokuphazima kweso. Nisale kahle.